Together, growing in faith, changing communities. The theme of today is the role of the Holy Spirit in the life of the early church. Bazalwane sibuka imisebenzi kaMoya ebandleni lokuqala. Masikhuluma ngebandla lokuqala, sinabocabanga ukuthi makhulunywa ngokuya esontweni noma ngokuhlanganyela, makhulunywa ngale setup enjengale esikuyona namhlanje. Kwakungekho amasonto ngasesikhathi, kodwa abalandeli bakaJesu emva kokufa kaJesu, emva kokuba abapostoli bamkela umoya, abantu babehlangana emakhaya. Yila kwaqala khona lezi zinto ekuthiwa ama-small Christian communities. Babehlanganele emakhaya, bahlangane, bafunde imfundiso yabapostoli, bathandaze ndawonye. Bese kuthi ekugcineni loyo ongomdala phakathi kwabo bese ahlephule isikwa. Okwakuyindlela yokukhumbula umsebenzi kaJesu, ukukhumbula umyalo kaJesu, thathani nidle, lokhu ungumzimba wami. Aphinde athathe isitsha sewayini loyo ongumholi, enze ngokufanayo, lokhu kuligazi lami. Bese beyadla badumise, bese kuyahlukana. So uJesu ngaphambi anyukele ezulwini uthi kubafundi bakhe, ngizothumela umoya ongcwele. Lo moya ongcwele uzonifundisa konke, unikhumbuze, uyonenzisa okuningi, ngiyokwenza nezimangaliso, ngisho nalezo engingazenzayo. Nangempela kuphela ngesikhathi esingakanani lwafika usuku lwePentecost. Niyayazi indaba yePentecost nonke ngiyathemba, ukwehliswa kaMoya oNgcwele. Lithi izwi babehleze endaweni bezivalele benovalo.
behlezi ngokwesaba. Kodwa makufika nomoya baqala bakhululeka, bakhuluma ngesibindi, befakazela ivangeli, bekhuluma nangokuvuka kukaJesu, okwakuyinto engakhulunywa ngezikhathi, ngoba ngenkathi embulala uJesu benza sure ukuthi akekho umuntu ozothi uvukile. Uma uthi uvukile awuba senkingeni mawushumayela lelo vangeli, kodwa ababa nesibindi. Nasiqale sibuke kule ndawo yesibindi, abangenwe umoya kaNkulunkulu baba nesibindi, okuyisibindi sabo, isibindi sokushumayela nokukhuluma iqiniso. Challenge number 1, thina esikhona la, uyakusebenzisa umoya wokuba umele iqiniso. Uyakusebenzisa yini lo moya owasebenza ebandleni lokuqala ukuba kube yilowo okhuluma iqiniso, omela iqiniso na? Noma esikwenzayo ukuthi konke nizokwenza ngizoplease abangani bami. Uma ngabe ngosibani abashite wrong, ngeke ngize ngiphumele obani, ngizocasha ngoba ngicenge ubungani nami. Amandla kamoya oqebileyo, into yokuqala yenza ukubanika isibindi sokukhuluma, isibindi sokufakaza ngabakwaziyo, isibindi sokusho okuyiqiniso, bengenandaba ukuthi emva kwalokho uzokwenzakalani. Umina nawe sinalo yini noma sinaso yini lesi sibindi? Ngoba singumsebenzi wamandla kamoya, ukuba loyo ophila ngomoya weqiniso ukhuluma okuyiqiniso. Akukhulume ngani futhi? Isibindi. Ninazi isibindi? Sinazi isibindi? Noma makufanele ukukhuluma uqala ubheke obani abakhona. Awu abangani bami bazokubuka kanjani mase ngikhuluma ngeqiniso bese siyayeka. Amandla kamoya abasebenzisa ukuqale baphume freely, bakhulume ngesibindi, bakhulume iqiniso. Ilokhu umoya akufuna kuthina ngamunye njengamaKristu, njengabalandeli bakaJesu. Ufuna iqiniso, ufuna abantu abazomela iqiniso. Wathi uJesu ke lo moya uyakukhumbuza, uyonenzisa nezinto engingazange ngizenze uma niwulalela, uma lo moya niwulalela, uma lo moya niwusebenzisa, niyokwenza izinto ezinkulu. Bangaki kuthina amakatholika abathi bakugula umuntu enivele ngigijime kuqala kanje kuyobiza ufanele fonelani ufake uthembelani, angazi noma nani nawo umoya wokuthandaza. Bekufanele uma kwenzeka isimo noma kwenzeka isika noma kukhona ogulayo, ngesibindi nangokholo lwakho waziyo ukuthi umntwana kaNkulunkulu ubhabhadisiwe, wambelwa noKristu, wavuka kanye naye, unikwa amandla. Nawe qala ukuleka ukuthandaza, nawe qala ukumbeka izandla, cha uNkulunkulu, ukhulume noNkulunkulu osezulwini uthi Nkosi selekelele, Nkosi uphilise. Kodwa thina sinjani? Akulandi ufaka singenzanga lutho. Kanti uKristu bethu nokubhabhadiswa kwethu wenzani? Uthi uJesu niyokwenza lezinto engingazange ngizenze. So-ke ngePentecoste abalandeli bakaJesu bonke nabapostoli bakaJesu bambeswa umoya kaNkulunkulu. Ake sizibuze thina, wena mawuzibuka awuzibuke ubheke
ngabe wembesiwe yini ngalomoya akekho ongambesiwe kodwa inkinga udinga uku-activate wathini lo moya ngoba sembeswe ngawo simbesela ukuba sibe ofakazi singabe ofakazi nje sibe ofakazi beqiniso ingqitho osuka namhlanje ukusebenza kamoya ebandleni lokuqala bahamba-ke bashumayela ngesibindi benza konke bafakazela uJesu bengasenandaba ukuthi ubani obabukayo ubani ozothini bonke babekwenza ngesibindi nangokulalela umoya methe umoya khuluma iqiniso la umethe umoya batshele ukuthi uJesu uvukile kwabafileyo uJesu uyinkosi babenza njalo ngenxa yamandla kamoya lo moya wabanikeza ukuthala wabanikeza amandla okuqhubeka bakwenze lokhu bengasabi yiwo lo moya engithe eqaleni wabahola ukuba balandele bahloniphe isifundiso sabapostoli baphinde futhi bathandaze angazi emakhaya sithandaza kanjani mhlawumbe emakhaya wonke umuntu ayihambelayo ilalela ilona lo uyayibonela umoya ongcwele wabenza ukuthi abahlangane njalo bahlangane bathandaze uNkulunkulu ndawonye bahlabenele uNkulunkulu ndawonye lo moya waphinda futhi wabanikeza amandla ukuba njalo uma behlangene bakhumbule uJesu ngokuhleshuka kwesinkwa so indaba yokuhleshuka kwesinkwa kwakuyinto eyibig deal for kwangahlangana ukuhlukana singahleshulwanga ngaleso sikhathi imisa belingafani njengoba selinje manje kodwa kwakwenziwa ngaleso sikhathi ukuthathwa kwesinkwa uhleshuka uJesu wathi mina nithathani kwakuyinto enkulu leyo eyakho-ke i-attitude injalo towards imisa engcwele libalulekile yini bekade ngitshela amakhola lapha ushumayela ngathi imisa kufanele libe yi-big deal thina sonke abantu bayakwazi ukusilovela bangayi emiseni kungezizathu eziqinile balove athi umuntu ayise ngobona next week ngoba amandla kamoya kubona kasebenzi ukuthi lokhu kubalulekile insuku zonke eziyisithupha zingezakho kodwa usuku lodwa langesonto kuwusuku kabani lukaNkulunkulu so i-attitude enjalo masekiwa emiseni elingcwele engithe eqaleni lingumhlatshelo odlula yonke okuyiwona okwazi ukuthinta inhliziyo kaNkulunkulu ngoba kuwo siphinde umhlatshelo waseKalvari sithi Nkosi nazi indodana yakho yabulawa ngenxa yezono zethu yasithengela kuwe ukuphila so i-attitude yethu injalo masekiwa endabeni yemisa siyahlonipha yini simbike isidima siyaqonda yini ukuthi uma sisemiseni elingcwele sisebukhoneni bukaNkulunkulu sibe-presence kaNkulunkulu uNkulunkulu khona kwesikhathi siyangena esontweni siyixoxele sikhulume amandla kamoya asebenza kanjani mase kuziwe endabeni yomhlatshelo lo mhlatshelo siyawuhlonipha yini siyawulungiselela kahle yini lo mhlatshelo siyayifaka yini inhliziyo zethu uma sesifike kuwo sizithele Inkosi konke okwakho mangina noma amafoni ethu sibe siwaphendula khona lapha esontweni sicheck ukuthi usetheni umuntu kwi-WhatsApp indaba ithi masingena la kufanele sikhohlwe iyona yonke into ngoba lokho esize ngako it's a big deal ubaluleke ukudlula konke ngoba sibe meeting nobani
bayangizwa manje ngikuthanda ukusho amen kodwa ngiyasaba ukuthi sibuye udelibisa indwe lesithatha kanjani kubalekile lokho liyini masithandaza kulo inhliziyo zethu siyazikhipha yini sizijikele uNkulunkulu sithatha uma ngila uNkulunkulu usuke sekugcineni akani maniyazi awufike emiseni ufike egcineni ngoba ufika uNkulunkulu ubheka noNkulunkulu uNkulunkulu khona uyabuzwa uNkulunkulu alimthandaza ayiphendule ngaso leso sikhathi leli bandla lokuqala lamaphostoli lashumayela ivangeli lafakaza ngoKristu elibabazi ngesinye isikhathi ukuthi ukukhuluma ngaleli gama kwakungakudonsela enkingeni ngey'khathi zama-persecutions ukuthi ukukhuluma ngaleli gama uqhumeni okhuluma ngaleli gama ngabandla okushawa ngemvula okhuluma ngaleli gama kahle nakhona lapho ibandla lokuqala laba nesibindi nangezikhathi ezinzima zevangeli ngey'khathi ezinzima makushuma kwakho igama likaKristu ngegama likaJesu wathi uvukile wawusuke uyifake enkingeni ngoba wawunanibanjwa niboshwe nibulawa nishawa Pawulos omhlophe washawa kaningi ngemvula eshawela ngokukhuluma lento sinaso thina isibindi ukuthi noma ngabe kuthiwa sekunzima in and out of season siyakushumayela siyasibuza ukuthi uma sekuthiwa sekunzima-ke sekufike kulelo zinga siyokwenze njani thina mhlawumbe siyobaleka mhlawumbe uma befika bethi ya ngiyakholwa wena uthi hayi noma uma bethi ya uyakholwa kuKristu yebo uyinkosi yamakhosi uvukile kwabafileyo angazi sinaso yini isibindi singalifela yini lokukhona baphakamisa bangalifela ukholo kwingeni kaJesu Kristu phakamisa njani ngafa uyangafa kungeni indoda la iphethe ubhushu ithi bonke abangamaKristu nabathi uJesu inkosi abaphakame babe ngezinyawo kungathi ucwala ngaze kusuke mina ngokupastor ngithi hayi mawuthi-ke kunjalo wazana akulalise laphambi kwelakha shaye ngobhushu unqamule phakathi amaKristu akudala enza njalo babethi noma singafa kodwa masifela ngeliqiniso masifela lo Kristu owenze okukhulu esenzele okukhulu thina kulungile ingakho sinabathiwayeni abafela ukholo babe ne-conviction le nto abayikholwa yiyo babe ngayingabazi thina singabazi kangakanani masethelwa izinto ithemba lethu liba muphi lifanele ukuba kubani uJesu ovukile kwabafileyo sinazo isibindi sibuze namhlanje ukuthi nginazo isibindi ngalifela lokho ngingama yini masekuthiwa manje kodwa uyakholwa makala mhlawumbe ngingathanda ukusindisa ukuphila kwami ngibuye ngithi hayi phela nami bengisaba ukufa kodwa ngiyakholwa indlela ofela ukhona iyaphambili kuphela nje ayinini singalifela yini lokho ibandla lokuqala uMoya oNgcwele wasebenza kanjalo khona wabanika amandla ilo moya esicelayo bamnike leli bandla ngaphambi kwami namhlanje amandla okushumayela amandla okufakaza uJesu asifakaza uJesu nje sifakaza uJesu esimazi bangaka abazi uJesu niyamazi uJesu nanibona nimbona ngemsebenzi
ile msebenzi kufanele igqugquzele ininika amandla ukuthi angikwangihleli lolukhona angiye emuva ngiyaphambili. Ngiyabonga ukuba at least niyamazi uJesu. So ngibafuna ukuthatha isibonelo sebandla lokuqala lavuma ukusetshenziswa ukuthi into enkulu kunabo bonke vuma ukusetshenziswa uNkulunkulu. Vuma amandla kaMoya oNgcwele akusebenzise. Vuma amandla kaMoya oNgcwele akwenzise into ayifunayo. Umongo lokuyena wayidirect mission yebandla kaKristu ukuthi manje siyaye. Manje sikhuluma ngalokho. Sibangake samkela ama-challenges bangabe kukhuluma lapha phambili. Ubindaba la. Nathi isikhathi leshimayela abantu bahambe esikolweni. Musukhipha ini athi usezwe ngami sekhuluma ngami. Njalo phela angibekisaba nangofana. Kanti hayi ushayelwa amandla kaMoya, uMoya uyayikhulumela. Ufanele mawusesontweni usemiseni ngesikhathi sentshumayelo unikeze uMoya indawo yakhe akhulume. Makwenzekile wakhuluma okuqondene nawe kana ngiyezwa Moya kaNkulunkulu. Ngiyezwa ukhuluma nawe, ngiyezwa uyakuthinta. Ungasho ukuthi sebekutshengile. Sebehambile phela bawutshe ufaka thina njalo. Hayi lalela uMoya. Ngoba ngathi ukhulunywa lesimo upriest akazibuthi. Usually abapriest abazazi indaba zabantu. Kodwa ubani owazi indaba zabantu? uMoya lo esimlindile. Bese uMoya athi ufaka ukukhuluma ngokuthi. Ufaka ukukhuluma ngokuhlela kanti uhlezi nawe uyazazi ukuhlela. Athi bongcwele imali manje ukuhlela. Manje ukhuluma ngokuziqhenya church. Manje ukhuluma ngenkani. Awuphathi mfundisi bekhuluma ayibona abantu besifaka. Bacabanga ukuthi ukwazi indaba zabo. Awasizazi indaba zabo. Iningi nazo ezinye. Umoya wona bazalwane. Ukhuluma. Yacela bandla secretary wonke. Silalele umoya. Wona ovukuza noma kuphi noma ngasikhathi siwulalele siwuhloniphe ukuze nathi sifane nebandla lokuqala labapostoli elabembathiswe amandla abantu kaMoya. Nami ngiyafisela bawukulaliphe lamandla nezintwana ezincane ezivezile ngebandla lokuqala nali lithi Nkosi sisize senze njengebandla lokuqala. Sivume ukusetshenziswa sibe nesibindi sikhulume iqiniso. Sivume ukusebenzisa senze nje izinto engaxatshanga ukuthi singazenza. Sikhuluma okuhle okuphuma emlonyeni wethu okunjani okuhle. Ukusetshenziswa uMoya awukhulumi into elimazayo. Bona abanye abantu beqhamuka nje uzofisa ukubalela nangona sezokhuluma ngakho abantu. Lo Moya upha amandla okukhuluma kahle. Upha amandla ukuthi abantu bakubona athi umuntu awuyazi manje ngixoxele wakho ngiyacabanga ukuthi lizobagcina ngokunesifuba uzoba nesifuba. Hayi khona abanye laba abahehezwe la ezifeni. Wakhuluma into nje in 3 minutes uzokuzwa abantu abawu10. Umoya wenza kanjalo. Umoya uyasifundisa basenza ukulungile. Umuntu ofika wakhuluma kuwena isifuba sakhe. Umuntu ofika wakhuluma kuyena ubuze bakho. Ukuvalele kuwena, umkhulekise, umlekelele. Umuntu osetshenziswa umoya kunjalo. Ukhona abantu abathi sinamaKristu abakwazi ukuxoxa. Qhamuka bathi awubheke, cathi ugqoke kahle. Ugqoke kahle, ufake inguduzana, ufake into eyithanda ile ngane ukuze ibizana leqhwa. Yini Dolce & Gabbana. Uma yini engigqokayo
uba uqhamuka avela athi akanawo umoya omuhle okubonga ukubongela isizwe amagqaba kahle iyazi kufanele abantwana abanye abakwazi vele ukuba uqhamuka ka next door kunento ekhona eziwayo uyabona ingane yakho ithenga imoto ngoba unawo umoya kaNkulunkulu uze nebikiza babikiza vele ngemini ingabe nawe uyaphuma wazi ukuthi uphume nawe uyobikiza babuza ukuthi uyazi benzakala itangazo nami ngiyajabula abantu abanomoya kabani abenzenjalo kaNkulunkulu abantu abaluleka kahle abaluleka abanye angathi umuntu efika ediniwe edolidami ufaka upetrol uyabelisa ukuthi utakama noma kunjani akhohle sisendaweni kaNkulunkulu ushaya awusho njalo ujwayela ukusakaza ngikama kuphela awusho njalo kodwa uthini utakama ungakhohle sisendaweni kaNkulunkulu utakama ungakhohle asikwazi ukukhuluma amahlazo kanje aphile into njalo umonwa yini umoya ngiyafisa lo moya ubole kuqala alandele ngani ukuze nathi sifane nebandla laKristu ukuyibandla lokuqala elavuma ukusetshenziswa yilo moya lo emithi ulindile 21 days kwathi amafika iPentecost kaNkulunkulu umoya ukhuleke emini leperish yohluka kona wonke uma nivumele amandla kamoya okumntu yothi ngihalela uyosonto eSacred Heart ngokumefika eSacred Heart banobumbano bamunye banothando isivakashi siyamukelwa ngoba babuswa umoya kabani kaNkulunkulu kwakathi uNkulunkulu onokuqonda konke uqonda impilo zethu uqonda inhliziyo zethu kwakathi asisiza ngegrace yakhe siwulalele umoya siphile ngawo ukuze nathi senze njengebandla lokuqala simjabulise simthokozise